Singahlala phansi. Moya Ngcwele, siyabonga. Sihole njalo. Sihole ngesandla sakho. Sihole njalo. Sesingene etafuleni lezwi lakho. Sebenza, Baba kithi. In Jesus' name, amen. Mangithathe lethuba ngihloniphe ubaba uHlokovu. Umama wakwakha abantwana bakhe, and also to appreciate the opportunity ukukhonza ibandla likaKristu. Ngiyathanda ukuba futhi ngiphinde ngibonge into esiyibona uNkulunkulu esenzisa yona ngobaba uDlokovu kule ntaba. Masi namhlanje sibhekele esibhedlela siyothandaza, and the prayer we had, sesiyabona ukuthi umbono walentaba mkhulu ngaphezulu kwethu ngenxa yezinto ezithandazelwayo nezimpendulo ezifikayo. Sithanda ukuba sikubonga, baba uDlokovu, ukuthi ubuke beyond the four walls asesheshi nathi usibone ngeso likamoya, usondeze eduze. We appreciate you for that and we want to pledge our support until Jesus come to this vision. We are sold kulo mbono uNkulunkulu akunikeze wona. Sayibona enye into esingayiphilela ngaphandle kwale ntaba. Siyabonga kakhulu, baba uHlokovu. Ngicela simshayele izandla. Inkosi yesizwe noNdlunkulu, abantwana benkosi, abefundisi abakhona bonke abahloniphekile kule ngqungquthela, ibandla likaJesu Kristu, makadunyiswe uJesu Kristu kuze kube phakade, amen. Anginalo elinye ivesi ngaphandle kwaPhilip chapter number 2, siqala ukufunda verses number 9, kwandile, and then sizo intshumela izoba yinde, intshumela izoba yinde. Ngifuna nje ngakhona amanye amavesi bengiwalungisile, ngithi-ke mangifika njengoba bengicela ukuba ngikhulume ekuseni, awasekuseni bengiwalungisile, kodwa akuyeki ngakubona. Bese ngithi nakho ngithola ithuba, ngithi awu, uyazi, ngoba ngitadishile sengizobeka lo, kodwa-ke angathi abasezwini basami la. Philip chapter number 2 verse 9, 10 and 11. Therefore God also highly exalted him and gave to him the name which is above every other name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven, those on earth, and those under the earth. Verse 11. And that every tongue should confess that Jesus the Messiah is Lord, to the glory of God the Father. Ngiyacela ungifundele. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa, wamnika igama elingaphezu kwamagama wonke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo wonke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu uyiNkosi, kube yinkazimulo kuNkulunkulu uYise. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Wamphakamisa, kukhulunywa ngoJesu. UJesu kwehlezi. enguNkulunkulu emazulwini, wasevuma ukwehlika, ithi incwadi, kuze kube sekufeni, bese kuthiwa ngenxa yalokho uNkulunkulu wayesemphakamisa. Mayibonga Nkosi. Uthe semphakamisile wasemnikeza igama elingaphezu kwawo wonke amagama. Ngenxa yalokho uNkulunkulu wamphakamisa uJesu. UJesu wayeke wazicelela ngelinye ilanga naye ukuphakanyiswa. Wathi njengoba uMose aphakamisa inyoka ehlane, kanjalo nendodana yomuntu imele ukuphakanyiswa. So uyabona ukuthi lokuphakanyiswa uJesu akushoyo akusiko ukuphakanyiswa ngoba ezophakama, ukuphakanyiswa ngoba ephakeme. So noma umphakamisa uqhubeka phakama ngoba akancikile ekutheni uyamphakamisa. Baningi bazama umehlisa, akwehlikeki ngoba zange waphakanyiswa yibona. Malibonge ivangeli. Noma ungamthuka ukuthi ingane yazalelwa ekhaya, akehli, uqhubeka phakama. Nikhona bazalwane bami? And iba worse uma iqhubeka phakame noma umthandazo wakhe engawuphendulanga, uqhubeka phakama ngoba ngeke usakwenza lutho. Ukuphakama kwakhe wamphakamisa uSimakade, wambeka phezulu. UJesu uphakeme. Awu bazalwane bami, uJesu uphakeme. Uma kuthiwa khona ephakeme nje uJesu. Idlula konke, kuthiwa wamphakamisa. I-Passion Translation yathi wambeka to the highest. NgesiZulu sangakithi wambeka esicongweni, so that ngale kwesicongo akusekho kunye. Nikhona abazali bami? Kusho ukuthi noma ungazama ukuphakamisa okuphakamisayo, asikwazisi, kuzophelela nje la, akusakwazi ukumdlula. Mayibonga igama leNkosi. If bekuthiwa waphakanyiswa yithina, besingaba ne-competition. Manje akaphakanyiswanga yithina, ukuphakanyiswa ilona mandla okuphakamisa. Kwamthathwa mbeka phezulu. Funa ilanga uzishaya isifuba ukuthi wambulelwa ukukhonza uJesu, bethandaza yonke into enama limitations and boundaries. Khona inkosi ephakeme, uJesu egama layo. UNkulunkulu wayithatha wayiphakamisa, wathi wamphakamisa kakhulu, wathi ubamphakamiswa wamnika igama. Kwase njengoba sowula sekufanele ube negama. And nikhona kodwa abazalwane bami? What mayemnikeza igama, what before we give you the name, it has to be tested against all the other names. Kufuna sibeke wonke amagama, sibone ukuthi likhona yini elinganyakazisa leli. Oh bazalwane bami, mangiphinde kusho ngamanye amazwi ukuthiwa wamnikeza igama elingaphezu kwamagama onke, kusho ukuthi amagama wonke abekwa la, kwenziwa i-comparison, kwathiwa iliphi igama elingagqiba leli. Kwabekwe lengculazi, kwathiwa elihlulekile. Kwabekwe lokufa, kwathiwa lihlulekile. Nikhona kodwa? Kwabekela amalumbo, kwathiwa lihlulekile, because yonke into enegama sekufanele wazi ukuthi its ability has been suspended, sesine-proof. Bazalwane bami, ni-right kodwa? Sesine-proof yokuthi uma inegama, ukwahlulwa kwayo kuqala egameni. Uma nje ke yaqanjwa igama, seyihluliwe. Mangiphinde okugcina, noma ngabe isifo, odokotela ufuna batadishe bangaphumi negama, ngoba meke baphuma negama. Angiphinde okugcina, I'm saying noma ngabe yini nje, make wathi uyohlola, kwathiwa amanzi amnyama, sekufanele wazi leyo nto ayisekhona. Khona abasolayo phela ukuthi uma kuthiwa hayi isinyama, ngiyakwazisa ukuthi sebesuke bayibiza ngegama, bancoba yinagama, seyilinyazwe igama ngoba kunegama anikezwe lona. Le monitor ithi lanikezwa leli gama, kwathiwa lingaphezu kwamagama onke. So yonke into enegama ayisena ability, ayisena say, ayisena kwenza lutho nje. Uma inegama, funa uyibuke uyihleke ukuthi hawu, uzohlangana nelinye igama ngoba yimpi yamagama. Kuthiwa wamnikeza igama elingaphezu kwamagama onke. Likhona abazwa bami? Lingaphezu kwamagama onke. Kona elinye ivesi engilifundile lathi kuleli gama. Demons shall tremble. Sinners shall arise. Kuthiwa nje at the mention, make nje legama walibiza noma ungabhekile ngasemadimonini, make walibiza noma ungalibiza ufulathele, make walibiza leli gama. Oh Nkosi yami Jesu Kristu, mangiphinde leli gama nje, make walibiza, kuthiwa amadimoni ayathuthumela. Nikhona, bazalwane bami? Nikhona? Akuna amadimoni, bazalwane bami. Kuthiwa amadimoni ayathuthumela, usho noma ngabe liphi idimoni. Uma wazi idimoni, ufuna wazi leli gama lithuthumelisa lelo dimoni, noma ngabe kuthiwa into yasekhaya. Oh, kodwa Jesu, Moya oNgcwele. Noma ngabe kuthiwa into yasekhaya, funa wazi, make nje kwathiwa Jesu, unyakaza into yasekhaya, iyahluleka ngoba ithi idimoni lasekhaya liyanyakaza. Noma ngabe kuthiwa ushukela wasekhaya, kuthiwa lo shukela wawuphatha umkhulu, waphatha ubaba, kanjalo. Make what at the mention of this name, yeah, i-sugar diabetes iluza amandla, ne-BP iphelelwa amandla at the mention of this name. Wamnika igama langaphezu kwamagama onke. Sesine-proof ngaphezu kwamagama onke, ngoba kufika ababhemi lapha bethu bezethempelini, bafika kunendoda iyisinxibi, ibheka ilindele ukukhongozela. Lithi iBhayibheli nabo mabefika babheka, yathemba, yathi, "Hawu, hayi, ngizothola into engconywana kulapha." Yathi mayibabheka ithembile, base bethi, "Hayi, igolide nesiliva siliphethe, kodwa sokunika lokhu thina esiphila ngakho." Base bethi egameni, ngaphinda bathi abantu asifuni sikunikeze into ezokuyihluleka, sikunikeze into esazi ukuthi ingaphezu kwamagama wonke. Egameni likaJesu, sukuma. Khona, bazalwane bami. Ayi, bazalwane bami, ningalikhohlwa igama. Noma senikhuluma ngesiNgisi, ningalikhohlwa igama. Ningalibali isiNgisi, nikhohlwe igama likaJesu. Mangiphinde, ningalibali isiNgisi, nikhohlwe igama likaJesu. Ningakhali, nikhohlwe igama likaJesu, ngoba sinikeziwe lona. Washo njalo uPetro, wathi makwazeka alikho elinye igama elinikeziwe ebantwini abantu abamele ukusindiswa ngalo. Alikho, alikho, alikho elinye igama. Nelikamsimanga liyahluleka mase kuziwa kuleli, lifike liphakame lidlulele. Ungavumi kube khona into emboza igama. Remember and honor the name. UNkulunkulu wabatshela ku-Exodus, wathi libe ngcwele, sanctified, make it sacred, consecrate it. Alingafani namanye, alingafani likagogo wakho leli gama. Funa wazi ukuthi at the mention of this name, akhona amagama, kodwa mangimemezele, kunegama likaJesu. Ah, kukhona amagama asatshwayo, kodwa kunegama likaJesu. Khona amagama aphakanyiswayo, ngicela ukuthula igama likaJesu. Khona amagama amenyezwayo, ngicela ukumemezela, kunegama likaJesu. Ngiyanicela, ngiyanicela, ningakhulumi ngey'limi nikhohlwe igama likaJesu. Ngegama lakho Jesu. Ningalikhohlwa igama, ngiyacela kule ndawo, singalikhohlwa igama. Singalikhohlwa, kunegama, igama Jesu. Hayi, alisifani namanye amagama, ngoba kuthiwa uNkulunkulu wamnika leli gama laba ngaphezu kwamagama onke. Kunegama, uNkosi yami, kwenze njani? Kunegama elingaphezu kwamagama onke. Noma ungawazi amanye, khona igama Jesu. Noma ungezwa ngamanye, kodwa khona igama Jesu. Ake sithi Jesu la endlini, ake sithi Jesu la endlini. Kunegama Jesu, singalikhohlwa, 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 singalikhohlwa. Noma ungasazi uzothandaza uthi ngiyacela, oh manje usuthi Jesu, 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 Jesu. Wangiyalazi leli gama. Basana bami, angazi iphunyukephi le. Ngicela nihlale phansi. Angazi iphunyukephi. Wamnika igama elingaphezulu kwamagama onke. Sinobufakazi baleli gama. Lento ayiqali kwi-New Testament, siyithatha kwi-Old Testament. uDavide washo nemfuleni, wabuya namatshe amahlanu. Yeka ukubuya namatshe amahlanu, njengoba eza namatshe amahlanu, wawabamba ibhele walidwengula, wawabamba ingonyama wayidwengula. Uzobhekana noGoliath, uphethe amatshe, uphethe isilingi sakhe, uphethe izinto esezike zamsebenzela. Unobufakazi bokuthi lezi zinto aziphethe ziyasebenza. Uma ebhekana noGoliath, uthi uza nomkhonto, uza nani, uza nani, bese ethi ngiza negama. Oh man, bazalwane, uDavide uza namatshe kodwa akasho ukuthi ngiza namatshe, uza nesihlilingi kodwa akasho ukuthi ngiza nesihlilingi, uza ne-experience yakhe yokunqoba kodwa akasho ukuthi ngiza nokunqoba, uthi ngiza negama. Ningalikhohlwa igama, the name Jesus. Nikhona bazalwane bami? Leli gama ngiyacela nihlale phansi, ngiyacela nihlale phansi. Kunegama, nikhona bazalwane bami? Kunegama. Mangena wanongoma, mangena ngishile mina, ngithe mangena nje kwathiwa yeka le ntshumayelo ibeke eceleni, thatha le, ake uphakamise igama kule ntaba, ake umemezele ukuthi kunegama. Uma ufuna ukwazi ukuthi sifike njani la, akusimandla nokuhlakanipha, kunegama lukhiye livula iminyango kwase kuthiwa ngeke isavuleka. Sifike naleli gama, sithi ngegama lakho Jesu kukaphathi. Bazalwane bami, ngiyacela, kunegama, wamnika igama elingaphezu kwamagama onke ukuze wonke amagama leli gama khothama. Izaga zikhulume ngaleli gama, zathi igama likaJehova, Zeka 18, igama likaJehova lingumbhoshongo namandla. Leli gama nje kuthiwa yileli gama nje lingumbhosho, is a strong tower and the righteous, they run into it and they are safe. Kuthiwa kunendawo yosiphe, uma ufuna indawo yokuphephela, kuthiwa sekutholakalile ukuthi ukubalekela egameni isiphephelo. Ukubaleka, awu bazalwane, ukubalekela kuleli gama isiphephelo, ngoba ababalekela khona bayalondeka. Oh bazalwane bami, wamnika igama elingaphezu kwamagama onke. Wonke amagama akhona kodwa kunegama elingaphezu kwawo. Mangikhula ngakithi khona izalukwazi ezazicula ingoma, ngazi niyoyazini ngoba nifike sekucula isiNgisi kakhulu esontweni. Ingoma yayihamba nje nge-rhythm esa-chorus, ithi alikho, hayi alikho ke, alikho gama elinje, alikho, hayi alikho, alikho gama elinje, liyakhulula, liyasindisa, liyaphilisa, gama elinje, awu alikho, oh alikho, gama elinje, liyasindisa, liyaphilisa, liyakhulula, igama elinje. See, we are a product of that name. Nasilanda kude leli gama. Kwafika umuntu kuthina wasishumayeza, wathi laba bayokhuleka egameni lenkosi, Romans 10:13, laba bayokhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Laba bayokhuleka, awu bazalwane bami, kuthiwa bayokhuleka egameni, abayokhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Sisinde nje ileli gama. Mina ngiyakubongela uma usinde ngamanzi, mina sekunobufakazi, kunegama elisindisayo. Nginankinga nawo uma usindiswa amafutha, mina ngiyakuqinisekisa ngisinde nje ileli gama. Amnika igama langaphezulu kwamagama. Nikhona bazalwane bami? Bese kuthiwa kulokuphakama kwakhe naleli gama lakhe eliphezulu kwamagama wonke, bese kuthiwa ke wonke amadolo azokhothama. Hey bazalwane bami, kuthiwa kuleli gama nakulokuphakama kwakhe, kuthiwa wonke amadolo azokhothama. Kuthiwa amadolo. Ezinto ezisezulwini, amadolo ezinto ezisemhlabeni, amadolo ezinto eziphansi komhlaba azokhothama. So noma lo Jesu ungangamvumi, icala ukuthi unedolo. Ancobe unawo amadolo, uzofela amadolo wakho. Hayi mina akulo anquma kuse-early, ngoba as long unedolo uzawukhothama wonke amadolo. Every knee shall bow, wonke amadolo azokhothama, alokho kusezulwini nalokho kusemhlabeni nakulokho kuphansi komhlaba. Kuthiwa ngoba mkhulu, uphakeme, negama lakhe lungaphezu kwamagama wonke. Ayisekho enye indlela yokwenza ukuthi wonke amadola akhothama. Oh bazali, nikhona bazami? Noma uyamvuma noma uyamphika, oh uzokhothama. Akusiwa nawe ozokhothama nezinto zakini. Awu bazali bami, make zahlangana nalo Jesu, zahlangana naleli gama, azina choice. Ngithi nezinto ezaziwayo ukuthi zineminyaka, make lafika leli gama, meke wafika lo Jesu, meke lafika leli gama, izinto ekunomlando ukuthi kuleli khaya kune-trend yakhona, izinto zihamba kanje, kodwa meke kwafika uJesu nabakhona babiza igama. Ningasenzi isifakazi esingaqondile, kodwa siyalazi leli gama likhothamisa amadolo. Amanye amadolo abesekhonzwa, kuthiwa lento imile, ime kanje, lifika igama, lifika igama elingaphezu kwamagama wonke amadolo ezinto ezisemhlabeni, izinto ezisezulwini, izinto ezingaphansi komhlaba, uthi umbhali ziyawukhothama. Nikhona abazali bami? Manje singamemezela sithi yonke into, yonke into ebikade imile, oh namhlanje kuxega amadoda ngoba funa ahlangane nomhlabathi. Angiphinde kokugcina, yonke into ebikade imile namhlanje kuxega amadoda ngoba sesinolwazi that kuleli gama nakulo msindisi konke okusezulwini kuyakhothama, okusemhlabeni kuyakhothama, ongaphansi komhlaba kuyakhothama kuleli gama. Uthi ke lo sibhala, uthi kuzawukhothama wonke amadolo, wonke amadolo, Nkosi yami, azokhothama, alikho elizosala limile ngenxa yobukhulu bukaJesu nobukhulu begama lakhe elenziwe langaphezu kwamagama wonke. Nikhona abazalwane bami? So isikhathi osibhekene naso esokubuka amadolo ekhothama. Nayi i-testimony ofanele ube nayo ukuthi kwaguqa nokwakuthiwe ngeke kusaguqa. Sengiqedile, ngithi mina nayo i-testimony ofanele ube nayo ukuthi ufakaze ukuthi kwaguqa nokwasekuthiwe ngeke kusaguqa. Nkosi yami, nikhona abazali bami? Ngoba nayi i-proof efanele sibe nayo ukuthi nokwakuthiwe ngeke kusaguqa kwaguqa at the mention of this name, wonke amadolo azokhothama. Sengiqedile, wonke amadolo azokhothama. Nawe umthandazo uzawuthandaza namhlanje okuguqisa amadolo, wonke amadolo, every knee shall bow. Bazalwane bami, uDlokovu wasitshela inqaba lapha esontweni efikile, wathi iBhayibheli alinalo ihaba, alisho lithuthuke. IBhayibheli anikho into eyihaba. Uma kuthiwa yes, uyes ngempela, futhi uma kuthiwa no, akufani nokuthi abantu bangabantu abaze ku-conference ukuthi besigcwele itekisi. Manje ngendlela osho ngayo ngazathi nibaningi, kanti kunebhasi elingaphezu kwetekisi, usubala izinto. Angazi noma nesibeke. Kuthiwa eBhayibhelini ayikho ke leyo nto besigcwele. Kanti beseteksini. Awunakahleka. Kuthiwa eBhayibhelini nje ihaba ngeke ulithole. Uthi uDlokovu nje mabethi ezulwini wonke amadolo azokhothama athi ashiwe enye into kushiwo leyo uma kuthiwa nje wonke amadolo ezinto ezisezulwini ezisemhlabeni ezingaphansi komhlaba sizokhothama akusekho enye into awu angiphinde ngokugcina say uthi uDlokovu eBhayibhelini alikihaba ayikho imotivation awenze ukuthi ube motivated bakutshela lokho kuyikho bakusho on the premises of what they are able to deliver that which they are declaring bakusho ngoba bayazi bazokwenza lokho abakushoyo ngoba ukwenza kwabo nokusho kwabo into eyodwa njama bethi wonke amadolo kuleli gama azokhothama akhothama ngempela mabethi wonke amadolo wonke wonke mabethi wonke amadoda mabethi njengoba kuthiwa nje wonke amadoda kuze kube specific kuthiwa ezulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba kuthiwa wonke lamadolo azokhothama ikhona abazalwane bami ekhothanyiswa ukuthi mkhulu negama lakhe lingaphezu kwamagama onke sekufanele uzibuze ukuthi yini esangama uma abasezulwini bezifungile bathi wonke amadolo bazalwane angiphinde kokugcina engathi ngayizwa le nto uma abasezulwini besinikeza isiqiniseko sokuthi wonke amadolo azokhothama ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba kuthiwa wonke amadolo azokhothama sekufanele uzibuze ukuthi yini engama phambi kwami yini engama lekhaya yini engama kule business yini engama kule career yami yini engavimba yini engaba nesibindi sokuma ngiphethe izwe lithi wonke amadolo azokhothama yini engama awubazalwana ngathi ngayizwa leyo nto yini engama ngiphethe izwi likaSimakade lithi amadolo wonke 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 azokhothama ya akhothanyiswa ukuthi uJesu uyinkosi akhothanyiswa ukuthi igama lakhe lingaphezu kwama wonke amadolo wonke amadolo azokhothama wonke Namhlanje awezwe wonke amadolo azokhothama akhothonyiswe ukuthi uJesu uphakanyisiwe negama lakhe lingaphezu kwamagama onke ngakho-ke wonke amadolo wonke amadolo mawezwe izwi lenkosi lathi igama lakhe lingaphezu kwamagama wonke therefore wonke amadolo wonke amadolo wonke amadolo at the mention of his name kuleli gama simemezela wonke amadolo hlangana nomhlabathi onke amadolo asekhaya hlangana nomhlabathi inkulu into eyenzeka manje uNkulunkulu angathi ngivula amehlo inkulu inkulu into eyenzeka njengoba ngikhuluma that at the name of Jesus every knee shall bow things on heaven things on earth and things under the earth wonke amadolo mawezwe izwi likaJehova egameni likaJesu wonke amadolo azokhothama Oh bazalwane ukhothama amadolo okufa kusho ureverse alasha emasha khothama amadolo into zabathakathi at the mention of his name makazathi Jesu angazi khona into engisukayo kodwa ngiyayithulisa angazi bantwana basekhaya ngicela ube nesithombe sobiza igama likaJesu kodwa ngicela ube nesithombe salento emile ikhothama angazi kumeni kini angazi kumeni mina ngiyazi ekhaya mina. Angazi ngimeni ebhizinisini yakho, mina ngiyazi ngimeni. Angazi ngimeni into your personal life, mina ngiyazi ukuthi ngimeni. Manje njengoba sobiza uJesu, angisabone into, ngibona idolo lalento emile lihlangana nomhlaba wonke. Wonke amadolo namhlanje ebusuku, wonke amadolo mayezwe izwi likaJehova. Ngiyacela uzilungiselele ukumemeza. Ngicela uzilungiselele ukumemeza ngoba ngifuna lo Jesu simbize ngesikhathi simbiza ubuka amadolo ehlangana nomhlaba. Oh, ngiyayizwa lento. Thomas ya Jajambe ando samia apalaye. Delia haliviano sha. Wonke amadolo. Ngifuna ube nesithombe sento emile. Mawuqeda ukuthi Jesus bese uyibuka iguqile, ungasaqhubeka uyibuka imile. Angazi ubhekene nani, angazi ubhekene nani. Angazi kunye report izoshintsha. Hayi. Report izoshintsha. Kuzothiwa lokho kwakumile akusekho. Lokho kwakusithile sekuyakhanya. Khona bazalwane. Uthi umbhali, at the mention of his name every knee shall bow. Ezinto ezisezulwini, izinto ezisemhlabeni. Ngaphansi komhlaba. Zobala kathatha, I want you to shout Jesus. Ngaqeda ukushumayela. Kodwa nayi indaba. Hayi. Hey, hey. May the Lord open your eyes. Ah. Wonke amadolo. Wonke amadolo, wonke amadolo. Oh bazalwane bami, oh bazalwane bami. Wonke amadolo. 1 2 3 Jesus! One, two, three, Jesus! Oh. 1, 2, 3, Jesus! Jesu! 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 Ushabakapa. Jesu! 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 Ela, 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 Jesu, Jesu, Jesu. Ongamadolo, Jesu. Jesu! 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 Hey, bazalwane. Hey, bazalwane. Hey. Hey, bazalwane. Hey, bazalwane. Hey, bazalwane. Sonke sijike sibhekele. All of us. Sijike sibhekele. Abanikelayo baqhubeke banikele. Ngicela sonke sibhekele. Ufuna masithi Jesu kuyovuma yonke into engala. Wonke amadolo azokhothama. Ngizobala kathathu bese simemeza uJesu. 1 2 3 Jesu! Ngicela sijike sibheke emuva sonke. Ukhapha. Okuyinkulu umonakalo wenzeka emkhathini. Leli gama libizwa strong namhlanje. Ngizobala kathathu. 1 2 3 Jesu! Ake sijike sibheke ngala. Come on, no, no, no. One, two, three, Jesu! Sibheke ngala sonke. Papa. Yenosha. Tananasha. Ilamakhopa. One, two, three, Jesu! Osha. Alashalaha. Talia Asha. Yanoshaha. Palosinia Atapainos. Yeno Patala Taitopa. She Tainos Nadia. Helios Dinio Kapaias. Taliana Delia Sonia. Helio Tomasha. Yelos. Jesu! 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 Bethi sebeqedile sebagoduka. Impi bayiqedile. Kuthiwa kwase kusuka isosha. Sekugoduka lathatha umcibisholo. Ngakubheka ngasezitheni lathi sewuyozibonela uyaphi. Lathi sowuyozibonela uyaphi kanti uzothathwa izwi lesiprofetho ngoba isiprofetho sasithe kuyofa inkosi lapha manje impi besiphela inkosi iphila sebeyagoduka uNkulunkulu wasethi kulo jikitshela nje. Nizamile ngamandla enu, nizamile ngesipiliyoni, nizame ngayo yonke into enayo, kodwa you miss the target. Wasethi manje kuThixo kuzokwenzeka kanje, thatha umcibisholo. Sekuyahanjwa kona, kodwa thatha umcibisholo uphonse nje sowuyohlangana nezwi lesiprofetho. Lelizwi liyowisa to the target. Ngifuna sisho uJesu wokugcina, that's what I mean. Ngifuna sisho uJesu wokugcina ngoba make sasho manje. Sonke ngesikhathi sisho we were aiming and definitely we were aiming, kodwa manje ngizwe ezulwini bajijela noma ilaphi sekuyothatha izwi lesiprofetho jijele nje vele ujijele noJesu ujijele. Oh bazalwane bami, angazi manje. Ngizawulimala ngoba ngizwa ngathi akwanele ukuma la, ngathi ngingama la ngikutshele ukuthi jikijela jikijela kokugcina manje lelizwe make nje wathi Jesu lo Jesu seyothathwa izwi lesiprofetho straight to the target. Ngizobala kathathu ngesikhathi sizungeleza sithi Jesus, I had a picture yalempi eqhubekayo. Lempi eqhubekayo lapha ngenhla, bazihlalela endlini ne-office nekhompyutha, bapresse ibhathini kuphume imizane ihambe miles and miles. Oh Lord, mayifika ithi qatha kuqhume kusakazeke. Ngesikhathi senza kanjalo bengibona lama missiles ephuma. Sobuye kufane, sobuye, no, sobuye kufane. I saw them, I saw them, I saw them. Semasibhekane ngabona ephuma njengey'nhlanzi zikacricket. Ngathi konakele ezweni lakomoya, masibhekane ngawabona ephuma, ngathi oh zalunga izinto. Oh, uzawufisa uJesu kokugcina. Bazalwane bami, ngibona umhlanga umkhathi uhlangana uvumelana nathi imemelo hananana yelela lo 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 Isosha lawuthatha nomcibisholo liyadonsa. Oh. Khapha. Bazalwane, bazalwane, noma ungawazi umcibisholo, ngicela wenze njengami. Wawubonakala emkhathini. Oh. Yamdonsa. Bathi wenzani? Bathi namangazi. Bawudonsa bathi uzowusonjani la sengithembe lokhulume nawe. Laba baphathi imcibisholo but the more you pull is the more the spirit of the coming out of the now. Oh bazama mawudonsa nje wazi ukuthi unika amandla lokho kuzophuma. Hey! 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 Bo! One, two, three, Jesus! Oh Jesus! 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 Angesifuna imlomo sibonge. Sibonge ukubamba balali igama. Sibonga hawu bazalwane. Khulu umlomo sibonge. Ukuwaza kuhlulwa kwempi yesitha. Sibonge.